Sanibona bafethu uvane lo bafethu asikho isidingo sokukhonjwana kuthiwa ubani ongadlalanga kahle ubani owenze iphutha igame isiphelile Mamelodi Sundowns uyuthathile u3 points but ke kuneningi lamafans engelizwayo eliblame kakhulu uSibisi eliblame kakhulu uCaptain Orlando Pirates okuNkosinathi Sibisi angihambisani ke nalowo msangano lo yokublame uSibisi. The reason why ngingahambiselani nalezo indaba lezo it's because muyibukile igame wabuka ukuthi Orlando Pirates adidlala kanjani kuleya game leya uzo understand the reason being uSibisi ubedlala kuleya position leya. uSibisi uyi center back siqale lapho nje uSibisi benoCM bama center backs ama center backs umdlalo wabo into aba specialize kuyona kakhulu ukuthi bamake more central yabo abantu abakwazi ukuvala kakhulu more central but ke as a sweeper kumele ukwazi ukuthi uyosweeper lapho nalapho la khona imess kumele uhambe uyosweeper. But ke kule game ade sidlala against Mamelodi Sundowns Orlando Pirates ibi wide kakhulu ukuba wide kakhulu kwayo be-expose abane be-expose uSibisi benoCM two center backs were exposed clear game leyana ukukhombisa la ukuthi be-exposed kanjani i-defense Orlando Pirates. Ungasubheke la igoli lokuqala leli elikoroyini elikoro Mamelodi Sundowns ungasubheke la le cross le ishawa angazi ubala umdlalo ushaya le cross le but le cross njengoba ulibona ibhola lisuka la liya lapha ibhola lisuka la lizoya le la liyo dropper lapha njengoba nimbona nje uSibisi ulandela bani ulandela uBrian Leon yabo uBrian Leon uyasprinta usuka kuleya position uyasprinta iposition yabalya iposition yalomdlali lo ola yambona umdlali lo la number 7 lo uDion Hot udlala iposition Dion Hot udlala as i left wing back uDion Hot ufunani la uDion Hot iposition yakhe ingali position yakhe uyini uDion Hot uyisprint uyazi ukuthi uDion Hot uyakwazi ukumaka abadlali abagijimayo lo mdlalo ogijimayo ukuphi nendawo ungale kwiposition yakhe njobe engale nje kwiposition yakhe kwenza bani ukuthi abe exposed kwenza bani kwenza uSibisi oyi center back owaziwa ukuthi uSibisi yabo akagijima kakhulu akanayo ipace umqhathanise nobani nomdlalo onayo ipace wenzani lapho la umjida uBrian Leon wathatha ibhola walifaka enethini kwabu 1-0 wathatha ibhola walifaka enethini kwabu 1-0 ngizokhuluma igoli lesibili same goal second goal yabo it seems like leli side la ka right beli exposed ninalo to be honest because siyambona lo Modiba uyagijima nebhola njengoba egijima nebhola umuphi umdlalo odlala ka left umuphi umdlalo odlala ka right i right wing back iphi siyambona usinapolice la utracker back uyaboya uzodefender usibelebele akabonwa sibelebele is not on his position uModiba uthatha ibhola la ulifaka lapha eboxini njengoba ethatha ibhola elifaka lapha eboxini lidlula bani lidlula uCM yabo CM lamdlula ibhola lithola ubani litholwa uLeon same player uLeon uthatha ibhola ulifaka enethini uthatha ibhola ulifake enethini mistakes same mistake ade ngekho umdlalo ongale otracker umdlali odlala ka right ade ngekho umdlali odlala ngala otracker umdlali odlala ka left yabo yisi izinto ezikanje bafethu izona ezidala ukuthi Orlando Pirates ingadlali kahle uma usubheke la ku graphic lengenzile ku graphic edengenzile bafethu lento le adi expose kakhulu i defense Orlando Pirates yabo usibelebele ubedlala le phezulu mase kuthi uDion Hot adlale le phezulu bebehluleka ukubuya emuva bazosiza i defense imake yabo yilo yonke leyo eyenza Mamelodi Sundowns kube lula for yona ukuthi idlale because bebekwazi bashaye Orlando Pirates ngama offside trap yabo Orlando Pirates biyenze njani na bithatha ibhola ilifakele behind the defense iMamelodi Sundowns lokho bekwenza kube lula for iMamelodi Sundowns sidlale iHighline bamisa nje udongo olulodwa mase kube labadlali abaphezulu babe offside ombuthuma babe offside leyo nto beyenza i-defense iMamelodi Sundowns ibe nomdlalo olula mase betholile ibhola bazolishaya nje liye wide lithola uModiba mase litholile ibhola niyamazi uModiba wenze njani ushaya nje lawo mabhola lawa akwazi ukuthola umdlalo phezulu yabo. So for me I'm not really happy ngalama comments engiwabonayo egxeka uSibisi kakhulu. I'm not happy with lama comments la because labajida batsheliwe ama defenders Orlando Pirates okubani okusibelebele benoDion Hot ukuthi badlale kakhulu phezulu njengoba bezodlala nje kakhulu phezulu it's not something ongayi-implement against Mamelodi Sundowns because you know i-Sundowns inabadlali abakanjani inabadlali abafast so
mina ngokwami umuntu abuye agxekwa la I think ucoach, I'm not saying ucoach kumele agxekwe per se, but ke ngokwakho ucoach bekumele mhlawumbe ayishintshe le mentality leyabona ukuthi okay igoli lokuqala selingenile lingene game mistake yokuthi abadlali ade bedlala wide kakhulu ade bephezulu, abadlali ababuyeke manje abadlali manje bazosiza i-team i-defend bangayi phezulu kakhulu. Lase lingena ke igoli lesibili, ucoach akakhulumanga with i-defense ukuthi ayiyeke ukuya phambili kakhulu, yabo sibelebele umjidi udlale kahle but ke ube phambili kakhulu, yabo bekumele awuthi abuye azosiza i-defense imake. Simple as that bafethu, mina ngikona nje engingakusho, yekelana ukugxeka kakhulu abadlali, igame sidliwe, yabo ke angifuni ukusho ukuthi ayekho i-team engadliwe. Yabona ke leyo mentality angiyithandi kakhulu ukuthi ayekho i-team engadliwe. Iwona ama games lawo Orlando Pirates malabi wathatha serious iyawawina, kodwa ke sidliwe bafethu. Let's hope next game esiyoyidlala sizokwazi ukuthi ke silungise amaphutha. Ngeke ngiyibale le game eKaizer Stars esiyoyidlala, kunegame ebalekile esiyoyidlala neKaizer Chiefs. Ngizobe ngikhona bafethu le eFNB Stadium ngiyoyibukela leyo game le. Ngifuna nje ukuyibuka kahle ngibone ukuthi okay ingabe si-capable ukuthi siyiwini league, noma ke sizokwazi ukuthi iKaizer Chiefs inike u3 points ikwazi ukuqhubeka naye phambili yo challenge Mamelodi Sundowns mase siyahlehla thina, because imase shawe iKaizer Chiefs I don't think it's possible for us to win i-league, yabo. But again, there are many new players, many faces azodlala iSoweto derby. Let's hope abajida bazokwazi badlale kahle, bakwazi banikeze i-team iwin. Mina ke ngiyabathemba abajida ukuthi sizokwazi ukuthi siyithathe iBetway Premiership uma mase bastike kuma basic, bangenzi izinto ezidifficult. Abo coach angenzi nje into ezidifficult, astike kuma basic, enze into elula kakhulu. Into elula kakhulu, stick with your best 11. Stop experimenting, because if you keep on experimenting, i-team ngeke iziyenze kahle. Stick with your best 11, sizokwazi ukuthi siwine bafethu i-league. But ke wona ungangitshela ngokwakho imaphi ama key points owabonile enzi Orlando Pirates ingawini. Mina ngokwami iwona lama key points lawo. Uma usubheke nje amagoli o2, ama wing backs wethu abe exposed, abengekho kuma position ajwayele ukwadlala. So lokho kwenza i-defense yethu ibe exposed, and lento yenza yabo osibisi bagxekwa isidingo singekho. Mina ngisibona nje isidingo sokugxeka uSibisi. Musana kumgxeka uSibisi. Why are you blaming uSibisi? Why are you blaming uSiyema? Stop blaming these guys. Stop blaming these guys. Bona ngokwabo kuthiwa abahlala emuva benze njani na, bagade. Njengoba bezogada nje iMamelodi Sundowns ibonile ukuthi babili laba emuva, njengoba bebabili nje emuva asifake more players up front ukuze bazokwazi ukuthi bacindezele i-defense Orlando Pirates. Phela Orlando Pirates nje ubiphezulu kakhulu nje, ubani uMakhehleni Makhawula uyena ozodropa azosiza. Njengoba ezodropa nje uMakhehleni Makhawula ezosiza, bazoba bathathu. Mase kune Masindi Namtajela njengoba lapha eswini, uMasindi Namtajela uyaziwa ukuthi akwazi ukuthi ayisize i-team imakhe. Njengoba engazi ukuthi ayisize i-team imakhe, iSundowns izokwazi ukuthi ithole ibhola kakhulu, idominate eswini. Yabo iSundowns iyibonile lento yaseyisebenzisa, yabo.